Sanibona, phinde nginibingelele futhi namhlanje nangalesi sikhathi. Kuhlezi kumnandi, kwenkulu intokozo nentshisekelo kusukela ekujuleni kwenhliziyo yami ukuthi sihlezi sihlangana ngezindaba ezinkulu ezimnandi zasekhaya ezulwini, izindaba ezimnandi emphefumulweni yethu, izindaba ezimnandi futhi ezisinikeza isithembiso ekugcineni kosuku because singabantu ziningi izinto esiyifisayo, ziningi izinto esiyithandayo, ziningi izinto esiyilangazelelayo, and uyazi nawe ukuthi into uma uyithanda wathenjiswa ngayo uyakujabule nanoma ulibele ukhumbula ukuthi kombe kunesithembiso sokuthi, kombe kunesithembiso sokuthi, because uyazi ukuthi uyayithanda leyo nto. Let's say umntwana uzocela kuma wakho ukuthi ma besacela ukuthi namhlanje noma next week noma masuholile ekupheleni kwenyanga sacela ukuthi ungithengele iKFC Nkosi yami. Athi umzali akunankinga, ingane ithi mayibuko siyophela inyanga libe likhumbula ukuthi kombe uma uzongithengela iKFC, kombe uma uzongithengela iKFC, ebese nosisayikhumbuza ukuthi hayibo wena sukhohliwe ukuthi uma uzokuthembisa iKFC kodwa kumele uyiphathe kahle ukuze leya KFC liyana akuthembise yona ukwazi ukuyithola. Kodwa kumele wenze sure ukuthi njalo uma yonke into acela yona, njalo uma methi bobuya uqinile, akufica uqinile ngampela, methi uma gezi izitsha uyigeze ngampela, methi uma gijima esitolo ugijime ngampela ukuze ingamshintsheli nakancane leya ngqondo leyana ayenayo ukuthi uzokuthengela iKFC. Otherwise mewahlupha nje uma ngiyasakuthengela iKFC na ngoba uzobe ungayideserve futhi izobe ingakufanele ngoba uyingane engezwa engalaleli. So singabantu bakaNkulunkulu lapha emhlabeni sihlalela ukumprovela nje kuphela ubaba ohlala ekhaya ezulwini ukuthi sisakudeserve ukuhlala naye enkazimulweni. Lisho njalo nje iculo lithi enkazimulweni ngiyathanda ukumbona enkazimulweni. So kwenzeka iphutha elikhulu, abazali bethu beqa umthetho kwababa ohlala ekhaya ezulwini, bashiya umyalelo uNkulunkulu akade yabayale ngalo ukuthi ningalinge nidle lesasithelo esilapha yana phakathi nendawo, but basidla ngeshwa and ubaba wabakhipha ensimini wasobeka ngaphandle enzela ukuthi abaphanishe khona bezompruvela ubaba ukuthi nisakudeserve yini ukubuyela ebukhoneni bami, nisakudeserve yini ukuhlala eduzane nami, nisakudeserve yini ukuthi naso sonke isikhathi ninakekelwe yimi. But indlela ekumele nitshengise ngayo nina ukuthi nilalele noma nilapha ngaphandle ngokwenza kwenu kanjalo, I will see ukuthi you my dear children, you have changed. Seniguqukile, senizokwazi ukuthi ningilalele, senizokwazi ukuthi niyenze intando yami like a person ohlupha emphakathini ontshontshayo owenza izinto ezingekho right. Mengabe sebekwe lapha in that rehab correctional services ejele, ubekela ukuthi ashintshe indlela yakhe, ashintshe attitude, ashintshe personality, ashintshe izenzo zakhe ne-mindset yakhe. And mengabe kushintsha eziphatha kahle ejele, ngisho ngathi ugwethu 10 years engahlala u2 years kuphela kubonakala ukuthi no man usiyabehave lana, usiyolalela amaphoyisa, akasahlupha ezinye iziboshwa, akenzi u1 no2 no3. Lokho kuzoprove ukuthi no siyakudeserve ukubuyela emphakathini. So singabantu lapha emhlabeni into esiyihlalele ukuthi simbonise ubaba ohlala ekhaya ezulwini ukuthi Nkosi, siyazi bona abazali bethu bawushelele umthetho wakho, bawulahla, bawushiya, bahamba ngezinkanuko zabo, bahamba ngokulalela omubi, ebalutha ethi ushilo yini ubaba wenu ukuthi ningasidle lesithelo, ushilo yini uNkulunkulu hayi bayikho le nto ngeke nize nive sidle leso sithelo. Thina sihlalele njengamanje vele nathi sisahleli kulawo mazwi lawo elibelethu uSathane. Hayi uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ungebi, hayi wena noma ungantshontsha vele idinga imali, uNkulunkulu ushilo yini ungakwenza ukuthi usho kuphi, hayibo iBhayibheli labelungu nani. Sihlalela ukuthi thina sibuyele ebukhoneni bakhe sithi Nkosi, bona abazali bethu, bona okhokho bethu, bona bonke, but thina sisisikhathi sama corrections njengamanje because ayisekho into entsha ngaphansi komthunzi welaka, ayisekho into eyisimanga, ayisekho into engathi uyibheka uthi hayi lokho asikwazi ke, but yonke into iyazeka. Isono siyazeka, ukona kuyazeka, ungalaleli kuyazeka, but something different esingayenza ukuthi senze okwehlukile thina by correcting whatever has been done wrong, by correcting okwenze okhokho bethu. Basifakile emadlozini, basigcaba, baseqisa imlilo, but thina sihlalela ukuthi sicorrect ngokwenzani, ngokugcina imiyalelo eyishumi, ngokuthi uNkulunkulu bonke abayizinkulungwane abagcina imiyalelo yami mina ngiyobenzela umusa. Bona oAdam noEva, bona bonke ngezizukulwane kuya le kuyaphathi kubuyele emuva,
but thina sikhona njengamanje uNkulunkulu the more libele sidala thina sihlalela ukwenza njani ukuzomprovela ukuthi no God we can do better than them, we can do kangcono kunalendlela abenze ngayo bona. Yes bona balalelanga bashelelile badisobey bawele ezonweni balalela isitha bakwenza konke, but thina Nkosi ngoba usinikezile ithuba wathi uma nenza kahle ngiyakunxolela ngenithethelele. Why? Because vele sizalelwe soneni thina, ngithi sizalelwe bumnyameni, sizalelwe kuphinga, sizalelwe kuzo zonke izinto kade zenziwa abazali bethu, but thina umbuzo uthi thina sofunda kubona yini senze njengabo, sishelele njengabo, sidisobey njengabo, singalaleli njengabo, noma thina sizokwenza kangcono sithi bona balalelanga but thina we can do better, bona babhedile but thina we can do better. Kufana na we game, if umuntu ozongena qala adlala ashelele aqhule lapha ku stage 5, wena olandelayo nawe ufuna ukuyoqhula lapha ku stage 5 ngoba uthi nayo uqhulile. No, wena dlalela ukuthi uwenze kangcono udlulele ku stage 6 ku stage 7 uzoyiqeda igame uphumelele uthole umkomelo wakho. So thina sihlalela ukwenza lokho njengamanje lapha emhlabeni ukuthi siprovele ubaba ohlala ekhaya ezulwini ukuthi thina Nkosi we can do better than them by doing what? By obeying le eyabahlula, because bona ba disobey abasebalahlwa ngenxa yalokho. So thina ukuze singalahlwa ngoba siyathanda siyafisa ukuthi sibonane nobaba uNkulunkulu, let's do what? Let us obey. Silalele imiyalo kababa ohlala ekhaya ezulwini ukuze ezosithemba, ukuze ezobona ukuthi no man laba balelalayo ba deserve ukubuyela ebukhoneni bami, ba deserve ukuhlala nami, because that's the promise ubaba ohlala ekhaya ezulwini asibekele sona ukuthi sisazoqhubeka sisazokwazi ukuthi sihlale naye kuphela uma senza intando yakhe, kuphela uma simlalela simthobela, because that is what he wants from us. Iyona into ayirequire ukithina leyo ukuthi simlalele simthobele senze intando yakhe khona ezobona ukuthi yes bayadeserve, abasafani nalabo bangezwa, abasafani nalabo balalela uyihlo isitha obaluthekisa balahlekise baqambela amanga. So thina asibuyeleni esiqinisweni elinguye uJehova, asibuyeleni eqinisweni nokukholwa okuphelele, siligcine iqiniso by keeping it. That is the way we are proving it to ubaba ohlala ekhaya ezulwini ukuthi Nkosi sisakudeserve ukuhlala nawe, because usibekele umhlaba omusha, right? Umhlaba omusha la izothi khona akusekho sathana, akusekho kufa, akusekho zonke lezi zinto, but uthi abazongena lapho abakade benza intando kaNkulunkulu, akade bengcwele. So nasi isithembiso just like that child ukuthi uThendisiwe uzothengela iKFC, kodwa before ayithole le KFC kumele enze kahle phela. Yes uThendisiwe, kodwa mengabe enza kabi uzothi umzali wakhe awona we deserve le KFC, ngcono ngifike ngiyinikeze usisi wakho or something else. So thina ukuze sitshengise ubaba ukuthi noma sithembisile kangakanani umhlaba omusha, kodwa ngeke uzuthole, ngeke uzufinyelele if kade udisobey, ngeke uzufinyelele if kade uzenzela umathanda, kade ungalaleli, kade ungayenzi intando kababa ohlala ekhaya ezulwini. So nje uNkulunkulu uhlezi etshala amazwi kakhulu ezinhlizweni zethu, uhlezi ethanda ukuthi sisondelekele, uhlezi ethanda ukuthi senze intando yakhe, futhi uhlezi ethanda ukuthi simlalele. And ke sonke siyazi ukuthi akekho umzali otolerate ingane engezwa, otolerate ingane engalaleli, ingane engafuni ukumuzwa ngisho kuthiwa iyala kanjani, leyo ngane ugcine seyixosha ngaphandle. But if isihleli ngaphandle isizisola isikhala, uyakayibuyisele noma uyakabheka ukuthi okay ukuyisola kwakhe enhlizweni yakhe kungakanani, bese iyabheka ukuthi isakudeserve yini, isangalalela yini, because ukuyinikaza kwakhe umzali another chance. It is another chance to do what? To do better, not another chance ukuthi iqhubeke izongalaleli, iphinde ihlale lapha ekhaya, iphinde izokwenza amanyala, izokwenza izinto ezingathandeki kumzali wayo. So same as ubaba uNkulunkulu, he is giving us a chance. Thina yabo njengoba sisaphila, njengoba libele kuzalwa kanje emhlabeni, njengoba wona kangaka kodwa uqhubeka uphile, the Lord is giving you a chance to do better. The Lord is giving you a chance to prove yourself. It's time to prove yourself. It's time to prove uNkulunkulu wrong ukuthi wena nawe awuzwa, nawe ungowesitha. Prove the Lord wrong. Prove wrong uNkulunkulu ukuthi cha mina ngiyena wesitha, mina ngingowakho baba, by doing what? By obeying the Lord, ukumlalela nokumthobela nokwenza intando yakhe le athanda ukuthi yenziwe emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. Sorry. So isihloko nje ngifisa sikhulume ngaso njengamanje sithi kufanele yini lokho okucelayo. Just like that child obecela iKFC, umzali uzobuka ukuthi okay iya behavior yona iyahlonipha, iyawasha izitsha nani, ebese iyabona ukuthi okay
kuyifanele ngempela. And umzali uzolibele ebeka imali noma azi ukuthi okay, makuphela inyanga nje ngiyazi ukuthi u-R50 I'm setting it aside for my child so that ngizomthengela le KFC ayithandayo. Ngobani? Ngibone ukuthi imfanele nezenzo zakhe zitshengisa ukuthi ngempela uyayideserve futhi ngizomnikeza. Mind you, kungenzeka in this period of this month kulo 4 weeks ukuthi ishintshe izenzo zayo, itshengise ukuthi no mina ngisayideserve kangakanani. So isikhathi esiningi singabantu sinokucela izinto silibale ukubheka ukuthi izenzo zethu zikhomba lokhu esicelayo kusifanele yini. Ngokuba akekho umuntu ongathanda ukumosha amathuluzi akhe kulabo abangeze bawasebenzisa bewasebenzisa ngokuzimisela nangokwasebenzisa bawandise kakhulu kunakuqala. Sorry, I had a very small misprint la. I was saying ukuthi akekho umuntu onga-misuse amathuluzi akhe anikeza abantu abangeke bawasebenzise bekhona abayimisele ukuthi bawasebenzise futhi bawandise kakhulu. So number 1, akekho umuntu ongakhipha imali yakhe let's say it's a certain company. Le company inkulu noma it's not that big but iyakwazi ukuthi ikhiphe izimali and sponsor izingane zika-matric yenzela ukuthi mase ziphuma ziyofunda emavasithi zithole umfundaze. Ayikho ikhampani engathatha imali inikeze umfundi ongenasikhathi sezincwadi zakhe, ongenandaba nokufunda futhi ongazimiselanga. Bazoqale baku-check qala ukuthi ufunda kangakanani, uyimisele kangakanani, because these tools ayimali, they are investing them to you khona uzokwazi ukuthi ufunde uqhubeke uze uphothule uqede. But they do not just give any child, unless ngabe amabhasari agcwele anikeza zonke izingane eziphasa o-matric, kodwa babheka laba abaphase ngo-A bodwa, abaphase ngo-A abawu-6, o-A abawu-5, o-A ngalendlela aba-require ngayo. Because by doing so, by looking at all that facts, they can see and realize ukuthi okay, wow, wenza kahle, usebenza kahle, futhi lo engawa-multiplier la mathuluzi. Because by giving them or giving you that money, they just give you the money for you to spend ufunde uqede and then you relax. No, you're gonna pay it back mase usebenza. So number 2, akekho futhi umzali ongathengela ingane i-laptop ebona ukuthi lengane ayinendaba nama-gadgets, lendaba ayinendaba lengane ayinendaba nokufunda, lengane ayinendaba nokuthi. But umzali uyakabone intshisekelo yengane ukuthi yazi ama-assignment yakhe nkosi yami uhleze ecela ifoni yami, uhleze ecela ukuthi why, because uzimisele uyafuna ukuyenza lento, uhleze ecela eboleka i-laptop yami enzela ukuthi atype njalo yena ama-essay akhe ufuna nje atype abe mahle onke ama-essay mayefunda history, mayefunda English, zonke lezi zinto ufuna ukuthi ayitype, ufuna ukuthi kube kuhle, uhleze ku-designer, uhleze athi ngimthengele izinto ezokuthi, uhleze ufuna i-internet, uhleze ufuna lezi zinto. So umzali by seeing and looking at that drive, lolo gqozi, leyo ntshisekelo, uzokhanda show ukuthi yazini lengane ngiyithengele i-laptop yayo izoyisebenzisa usefully. Unlike labazali abathengela izingane izinto ezingaka, uthengele TV game, uthengele ama-game, uthengele i-laptop, i-computer, inefoni, ine-tablet, ine-iPad, inazo zonke lezi zinto. Uthola ukuthi izisebenzisela ama-games nje kuphela, izisebenzisela ukubuka ama-porns nje kuphela, izisebenzisela ukumosha isikhathi nje kuphela, just because umzali has got all the money in the world, akanendaba nokuthi ingane kwenzakalani ngayo. Not unlike labo bazali labo abadlala ngamathuluzi, abadlala futhi ngama-materials engadingakali. Futhi enye into engiyithandayo ngalabo bazali, yazi what they do isikhathi esiningi, bathi bebona ukuthi usubhizi nalezi zinto usayinaka incwadi, bayakuphuca. They punish you by taking all these things away so that uzobuyela ezingqondweni uqhubeke ufocuse kulokhu okubalekile. So these things in most cases and in most times zayisebenzisele kakhulu to people who actually need them, kubantu abayidingayo okwangampela. And angeke uzonikeze umuntu umsebenzi ongenayo i-experience yalo msebenzi loyo.
I mean uzothi uzokwenzani uzofadabala khona lapha emsebenzini, uzomosha lapha emsebenzini. That is why many companies before beqashe bathi sicela 3 years experience, sicela 1 year experience, sicela ukuthi nokuthi unless if be-offerisha or internship or learnership or ama-in-survey, ama-practicals nani, unless if they're gonna offer that, then bengamthatha kumuntu osukayo straight from varsity, straight from college, or befuna umuntu ono-matric kanje. But in most cases, if you've got a qualification, bayake cause umsebenzi mase usuchuma usumkhulu noma ama-targets more emsebenzini badinga umuntu one-experience, umuntu ozazi ukuthi uzokwenzani la, ozazi ukuthi uzoperforma la, ozazi ukuthi uzokhanda imali, ozazi ukuthi uzokwenza into ezokwandisa zonke izinto. But they can not just give any person, bazonikeza umuntu one-drive, onentshisekelo. That is why futhi they conduct interviews so that bezobona ukuthi wena uzimisele ngani, wena ungubani, wena wazini ngathi, wena uzosiza ngani thina, futhi uzokhiqiza umsebenzi ongakanani. Because at the end of the day, they do not want to misuse their tools, they do not want to misuse their time, they do not want to misuse their environment for a certain person ongazimiselanga, for a certain person ongekeze akhiqize msebenzi, ongekeze andise lutho, ongekeze ayikhulise ikhampani, ongeke aze afinyelelise kwizinga lela bathanda ukuthi lifinyelele, ongeke futhi aze ayi-maintain i-reputation ye-company. Because it's for each and every company or each and everything, it's all about taking it from where it is and growing it up, not taking it down or drawing it ize buyele phansi. No, akekho umuntu othanda leyo. It's all about upgrading and upgrading. So yonke into ekhona neyenzakalayo emhlabeni imayelana nenzuzo, hayi ukuchitha nje kuphela. Konke esike sikubheke njengokusizuzisa kukanjalo. For an example, for each and every person othanda ukuzuza lapha emhlabeni, yonke into ufuna ukuzuza ngithi mawusiza umuntu ufuna ukuzuza something because as omunye kunesisho esithi enene kunesisho nje abake basisho kakhulu mase sumsizile umuntu athi I owe you one or you owe me one. Because ngaso sonke isikhathi bathi izandla ziyagezana, I help you, you help me, I scratch your back, you scratch mine. So if kukanjalo bantu bakaNkulunkulu kunina nithanda ukuthi if you help another person naye they can help you somewhere somehow someday, then nobaba ohlala ekhaya ezulwini uthanda ukuthi mengabe esisiza ngokuthize kusisizele ukuthi kumsize naye ngokuningi. Because ubaba into iyodwa into akayithandayo ukuthi kuphulukise imphefumulo, kusindiswe abantu abaningi. So amathuluzi azokunikeza wona ukunikezela ukuthi nawe umsize ngento ayithandayo, nawe umsize ngokuthi kuphulukiswe abantu abathandayo abaningi laba afisa ukubabona ngelinye ilanga enkazimulweni yakhe. So ubaba nje ohlala ekhaya ezulwini into eyisimanga kakhulu ngayo ukuthi uyabazi futhi uyababona bonke abantu abakhutheleyo angabathemba ngokuningi, futhi abanikeze lokho okubafanele, futhi aqhubeke abandisele zonke izimfanelo, wonke amathuluzi ngokuba bayawadinga, futhi benza isiqinisekiso sokuwasebenzisa ngokuphelele nangokuthembeka. Just like that company ezoqale idinge your reports ukuthi uphasa kangakanani esikoleni, uzimisela kangakanani before baze, and they will want to do some background check ukuthi since esamncane kwakwenzakalani, since esamncane wayiphasa kangakanani, uhlala nobani ekhaya, impilo yakhe injani. Bafuna ukwazi yonke into. And in most companies before baze bakunikeze futhi leyo bursary bayake banibize banibhalise i-test thizeni, befuna ukuchecka your amount of i-IQ ukuthi ngampela uhlakaniphe, ngampela singamthemba yini, ngampela singamnikeza yini le mali. Same as the Lord the Father, uyake akuhlolisise athi sekufundisile izwi lakhe, wakufundisa all the doctrines, wakufundisa imithetho yakhe, uyake akuhlolisise akunikeze nje
ama-test ambalwa lapha emhlabeni ukuthi uzokugcina yini lokho akuyeleze ngakho, uzokwenza yini ukuze atshengise noma umuntu afune ukubona ukuthi nempela uzwile, nempela futhi uzoyenza intando yakhe ngendlela akuyaleziye ngayo. Let's say for an example, njengoba seyalile kwimiyalelo eyishumi ukuthi ngaso sonke isikhathi ungebi, ungabulali, ungaphingi, akufake kwi-situation lapho khona uzothi uyangena nje emzini womuntu imali ihleli ibudedengu. Let's say mhlawumbe ubaba wakhona is a business owner, uyinemali mhlawumbe ubethi nje uyodiphozitha ebhenki u-50,000, uthi uyafika kulowo muzi uyangqongqoza ufica imali ihleli lapha mhlawumbe usayi-bathroom. Akutheste nje uNkulunkulu kancane nje, athi uyakuthesta nje kancane khona ezobona ukuthi uzoyenza yini intando yakhe. Uthi uyayibuka, ingqumbe engaka, lapho uyaqala ngisho ukubona imali engaka empilweni yakho. And that's the Lord just trying to test you. Efuna ukubona ukuthi uzoqhubeka unokhe yini noma uzovele uyeke ukunokha ubuka. Bakhona yini? Angiboni umuntu bese uthatha imali bese uyaphuma uyahamba. But ngokuphasa kwakho leyo test leyo, ngokuthi ungayithathi leya mali leyana inkulu kangaka kodwa uqhubeke unoke, uqhubeke unoke, uqhubeke unoke up until kuze umuntu asondele. That is when the Lord will see ukuthi no man, uyakudeserve ngampela because imiyalelo yami uyayigcina, uyayenza futhi uthembekile. So before baze bakunikeze leyo basari leyo, they need to make sure ukuthi asinikeze umuntu oronge lana, asinikezi amathuluzi umuntu ongeyazi awasebenzise, but sizomnikeza le mali enkulu kangaka, sizohlezi simfakele imali each and every month. Let's say imfundo yakhe it cost 100,000, bakukhokhele njalo, and then baphinde bakunikeze ne-allowance ya 2,000 each and every month. Bazodinga ukuthi njalo ubaprovele ukuthi uyaphasa ngampela yini. So and bayake baqaphele futhi bahlezi bekuhlola njalo ukuthi kuhamba kanjani, usasebenza ngokukhuthala yini noma usuyakudikibala, awusakhiqizi lutho. Each and every semester bayafuna i-report, each and every semester bayafuna i-report ukuthi wenze njani kwi-first semester, wenze njani kwi-second semester, wenze njani ngokuhamba kwesikhathi, because balibele back-check. So uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi uzolibele kuhlolisisa ekubheka ukuthi are you actually doing the job, uyakhiqiza yini, uyandisa yini umsebenzi ngakho konke akuyaleza ngakho. Let's say umfundisi, umshumeli, umprofethi ufuna ukubona ukuthi lokho akuthembile ngakho, all the dreams akuthembile ngawo uyawadlulisela yini, zonke izibonakalo ukuthi akuthembile ngazo uyazidlulisa yini, uyafundisa yini ngakho, wonke amazwi awatsheleni inhliziyo yakho uyawadlulisela yini kwabanye abantu, uyayenza yini intando yakhe. And by doing so the Lord will keep on giving you more and more and more, because you are so trustworthy to keep his word, you are so trustworthy to make it multiply. Nasemsebenzini uma usakwi-probation stage usuke uqaphwe kakhulu ukuthi uyasebenza yini ngenkuthalo nangokuzimisela ukuze uzobabonisa ukuthi ufanelwe kangakanani ukuqashwa ngokuphelele, bese nawe uba permanent ngelinye ilanga. Uma ungenzi kahle angeke waze waqashwa, kodwa uma wenza kahle bazokuthatha. So we live in times whereby lapha emhlabeni we really need to prove to the Lord the Father ukuthi Nkosi siyafisa nathi ukuthi siqashwe. So silibele sifaka ama-application ezulwini ukuthi Nkosi siza kuwe, Nkosi siyakuthanda, Nkosi sondela, Nkosi siyakudinga, Nkosi kuwukuthi nokuthi. So sithi sesofakile ama-application abuka ukuthi okay nali igama lakhe nasisibongo sakhe nakho ukuthi nokuthi, ebese sondela kuwe athi enza intando yami kuqala, gcina ubungcwele kuqala, gcina imiyalelo eyishumi kuqala, ngesabe kuqala, ngihloniphe kuqala, ngithobele kuqala, ngithande kuqala. And uma ukwenza lokho, that is when you are proving to the Lord the Father ukuthi Nkosi I deserve nami ukuthi izono zami zithethelelwe, I deserve nami ukuthi ngikubone embusweni wezulu, I deserve nami. Ngokwenze njani into ayiqaphela kakhulu ukuthi uyalalela yini, because ukulalela uku-requirement enkulu kuba ohlala ekhazulweni. It is a standard. I quote from the Master's Voice Prophecy blog ukuthi kuyi-standard ukulalela, i-standard esikhulu obaba ohlala ekhayizulwini asithandayo ukuthi sisigcine. And ngokusigcina sonke siyazi ukuthi kusizakala thina ekugcineni kosuku, because as I always say ukuthi ingane elalelayo kuphela ethandekayo, ingane elalelayo kuphela enikeza yonke into eyidingayo, ingane elalelayo kuphela right, because le engalaleli engezwa
uhlezi ucasukile avungezwa wena yabona nje because ayizwa ayilaleli. And uyazi ukuthi ngongalaleli kwayo iyona futhi eba nenkinga ngithi because uyayala ukuthi mntanami ungayidli le Danone because njengoba sekusela u2 namhlanje kulesithathu lesini lehlanu yalesini nolesihlanu but mawuthi uyabuya ayilalelanga yayidla yangolesini iyona ezoba nenkinga ngolesihlanu ngithi because izoyiphatha ngithi yangolesini because isishiya yodwa izoyiphatha le yodwa ebese ngolesihlanu iphathana kuzothi ezinye ingane sezidla amaDanone lapha ecresh ebese iyakhala ke iteteme but ngenxa ukuthi yalalela uzoyijabulela futhi uzoyithanda uzohlezi ithakasela uzohlezi uyigonile izohlezi nje ithandeka yazi because iyalalela iyeza yenza yonke into. That is why uNkulunkulu simlalela sihlala sisothandeni lakhe sihlala siseduzane naye sihlale esithande sihlale elangazelela ukuthi abe nathi abe seduzane nathi because the more we are listening the more esiyala ngayo yonke into ayithanda ukuthi siyenze and the more simlalela esiyala sikwenze konke lokho asikwenze siyayigcina yonke imiyalelo yakhe siba bahle ngaphambi kobuso bakhe and that is when the Holy Spirit comes and dwell kithi. So it's all about multiplying yonke into kuqhutshwe iproduction ukuze kuzokwanda konke ngoba each company wants to grow. Uma isikufundisile waba ummeli iyazi ukuthi uma usuyikhokhela each and every month because mase usebenza iyazi ukuthi uzohola imali engaka indodla zemali because yabona le nkathi bekufundisa basuke bazi yabuka IQ yakhe bathi lo yabo indlela ahlakaniphe ngayo yabona nje lo ayikho icompany engeke yamqasha asikho isikole esingeke samthatha so benza sure ukuthi ayikho ngisho into encane ekuvimbezelayo ukuthi ungalingi esikoleni so bakunikeza imali bathi mihamba ufunda bayazi ukuthi mawuqeda nje ukufunda ayikho icompany engeke yakufuna because uvela uyimisela unentshisekelo so bayazi ukuthi mase ususebenza you are definitely going to pay because uyakhokha phela mase ususebenza ubakhokhele izimali zabo ubakhokhele izimfanelo zabo ubakhokhele konke obungokwabo obukade ukuncuza each and every month bekusiza ngakho. And one thing probably abaningi abake bangayinotice mase usukhokha each and every month you are bathola inzuzo enkulu bona they are getting interest because no company will just give you money and then bese uyibuyisa njengoba injalo no ngisho umashonisa akakunikeza imali uyibuyise njengoba injalo kodwa iba nenzalo egcina ukusukweni uzobona ngathi thawe mawazi wangisiza awube bengihluphekile kanti inzalo it is 30%. So nalapho usukhokha ke mhlawumbe uzokhokha nje bakwandisele ngenyanga eyodwa or 2 months or 3 months but awunaki wena lo uqhamuka nje usuyosayina le contract because usujabulela ukuthi usiyasebenza kithi kade babekufundisa bangisiza kabi kanti kule contract babhalile ukuthi uzosikhokhela because bona bakufundisa for 5 years angithi wena uzokhokha for probably 6 years or even better baqashe bona khona kule company so cabanga usebenzela bona for many years ukhiqizela bona le mali abakholela yona vele nje they are gaining a lot ngawo because uyisisebenzi wena esiqavile noma esikhuthele kakhulu. So nalapho usuqashwe khona bayazi ukuthi since benezidingo zokuqhubha umsebenzi because for each and every company there are always needs, basic needs. Mele khokhela ugesi lana if ukuqashiwe ibhilidi kumele bakhokhele leyo floor le if beqashe the whole floor or those certain rooms kumele bakhokhele the internet iWi-Fi setshenziswa lana kumele bakhokhele abasebenzi kumele bakhokhele amanzi kumele bakhokhele all those medical aids all those allowance ama transport zonke izinto kumele bayikhokhele. So for each and every person ozohlala la edeskini kumele enze sure ukuthi uyakhiqiza umsebenzi ukuze kuzokhandeka imali le mali ezokhandeka ukuze kuzokhandeka imali ekhandeka yenza ini ikhokhela ugesi imali ekhandeka yenza ini ikhokhela internet ikhokhela abasebenzi ikhokhela zonke lezi zinto. That is why bengeke beze bekwazi ukuthi listen njengalokho I was saying that is why bengeke bekwazi ukuthi bavele baqashe umuntu nje ongeke zenze lutho because uzoqashwa la ubhizi usebenzisa internet iyamosheka mhlawumbe uyisebenzisela efonini yakho ubhizi download ama movie wena amaZulu drama ama movie 1 hour 2 hours kodwa awukhiqizi lutho. So into yenzayo wena you are wasting instead of
ungumultiplier uyabaluzisa as a company. Wena nje you're just uhleli nje la emsebenzini ukhokhelelwa ini, baze bathi ukhokhelelwa amahala. So uyaluzisa, wenza ukuthi i-production ingande, wenza ukuthi umsebenzi wehle kunokuthi unyuke, because for each and every company ifuna ukukhula kuze kube khona namanye ama-branches, kube khona i-branch la u-DSV oseThekwini, u-DSV ose-Cape Town, u-DSV oseGoli, omunye useMaritzburg. You know, they want to grow and grow and grow. Kukhula ngani? Bazokwazi ukukhula by workers who are actually doing the job that they are required to do. So bazodinga izisebenzi that are guaranteed ukuthi zizokhulisa umsebenzi, not to make the business fall. So siphila isikhathi lapho khona when it comes to the approach of uNkulunkulu, abantu bayamudimanda izinto noma zingabafanele ngokuba yena ubuka inhliziyo. So the Lord looks at your heart, abuke intshisekelo onayo, abuke ahlolisise futhi ukuzimisela nokukhuthala nokukhandleka emsebenzini ongcwele wasekhaya ezulwini, especially by taking the truth and spreading it to many people, because indaba inokushumela udumo lukaNkulunkulu. So if you're gonna take the truth, ulishove ulivalele, noma uthi hayi ngizwile enkonzweni ngiyazi ukuthi kukhulunywa ukuthi nokuthi, but ungatsheli umuntu ngalokho, ungabi nandaba, ungalimultiply, ungabishele lelo verse, ungenzi lutho, then uNkulunkulu will see that drive, abone ukuthi no, lo akakafanele ukuba umfundisi, akakafanele ukuma phambi kwebandla, akakafanele ukuthi ashumayele, because iqiniso akasiboni isidingo sokuthi alidlulisele nakwabanye. So njengalo mfanekiso ayisifundisa wona uJesu kulo mfanekiso waleya ndoda ethi yanikeza amathalente. So I quote from my sister Celestial ukuthi uJesu knew, yes, kubona bonke labantu bobathathu ukuthi lo njobe nikeza ithalente lot vele nje enhliziyweni yakho sehlole, because uJesu could see through your heart, wekwazi ukubona ngaphakathi lakho ukuthi lo ucabangani. That is why isikhathi esiningi wengathanda ukuthi ahlale nabantu, because wekwazi ukuzimizwa yabo ezinto abayicabangayo, azizinto abayikhulumayo ngaphakathi bengakazisho. So wayekwazi ukubona ukuthi lo njengoba nje ngona nikeza ithalente lot vele ngeke multiply. Laba lo wesibili wanikeza u2 and wabonakala ukuthi multiplier wenza umsebenzi omuhle wazi wangcombeka ngalokho. Nalowo u5 naye wenza kakhulu wawo multiplier, and the more umultiplier, that is the more you are given more. Fana nasemsebenzini, if uzokhiqiza wenze kakhulu umsebenzi, uyasuswa from being a cleaner, ususwe uyiswe laphaya, ususwe uyiswe laphaya, uzugcine usuyi-CEO, usuyi-CEO, uzugcina usuphezulu, because uyawenza umsebenzi, uyakhiqiza, wandisa more. Ubonakala ukuthi okay, mase sekule point uzokwazi ukumela lo msebenzi, mase seyi-CEO uzokwazi ukuthi production icompany ikhule ngaye ngenxa yani intshisekelo nento ayenzayo. So emsebenzini angeke uze kunikeze umuntu iproject enkulu ekhosta imali nama clients nibe nibona ukuthi ngeke uze kunikeze umuntu ongenandaba nomsebenzi. How can you take the big project ekubonakala ukuthi le izoletha ama-client awu-10 uthathe unikeze nje umuntu ohlezi nje eyidlela inzipho even on working hours eyidlela inzipho zakhe eyihlafuzela ushingama? Never. Why? Because kuyabonakala ukuthi this kind of person uzosenza siluze kakhulu. So abantu abaningi kumele bazibheke bona ukuthi lokhu abakucelayo kuNkulunkulu noma lokhu othi uyokucela kubaba uNkulunkulu ukukhulekele kukufanele yini? Do you deserve it? Cause noma ufuna ukuya eVets noma e-UCT kuzomela uzibuke wena ukuthi uyafika yini ku-30 points, cause lezi zikole zine reputation ezifuna ukuyigcina i-reputation yokuphasa. So uma wena uzoqhamuka no-21 points wakho, shuthi uzofeyila phela lana, and abakudingi lokho ngeshwa nangebhadi, kodwa badinga umfundi
ozimisele emsebenzini wakhe wesikole futhi onepotential yokuphasa. Manje abantu beza kuNkulunkulu bafune izinto ezinkulu bebe behluleka ukwenza lokhu okuncane okubonisa ukuthi intshisekelo ikhona yini. Fana noma ufuna ukuphatha noma ukushumayeza ibandla elikhulu, kuzomela kuqala ubonise ukuthi ushumayeza umuntu oyedwa. Ungathi ngoba hayi labantu bawu3 vele la eTexini mina ngishumayela sengishumayela ebhasini. Wow, mawusahluleka ukunakekela laba abancane because uNkulunkulu uzokuthemba ngalaba abancane qala bawu3 yabona ukuthi laba uzokwazi ukubashumayeza, laba uzokwazi ukuthi ubatshele. But if uhluleka ilaba angeke aza kunikeza amakhulu and bazokuhlula vele, you will not manage. Imagine uzonikeza ingane efunda ugrade 2 umsebenzi wa grade 5, uzoyenza kanjani? Ngeke azakwazi ukuthi awenze, uzomhlula. But nikeza wa grade 2 ubone ukuthi okay uyawenza uyaphasa, and the more phasa the more ya grade 3 phinde bonakala ukuthi uyawenza uphasa, and lo ngawenzi umsebenzi wenza njalo ekupheleni konyaka uyafeyila kule grade. Bese sefeyile kumele kuphinde aqale phansi futhi kubonakala ukuthi uzokwazi nokwenza, uphinde ukwazi nokwenza, and then mase sephasile adluliselwe kwenye grade kanjalo aze afike ka-matric la sekubonakala khona ukuthi hayi usekhulile manje, sengakwazi ukuthi enze izinto ezifanelekile, sengakwazi ukuhlakanipha, sengakwazi nokuzikhethela ukuthi yini kahle afuna ukuyenza yena ngempilo yakhe. So fana nomuntu it's always funny umuntu ozothi njobe ngino-1 room ayi ngiyoklina mhlazame ngino-5 room ezikhohlisa yena. So kubalulekile bantu bakaNkulunkulu ukuthi sisebenzise esinakho, ngokuba uJehova ubheka lokho ukuthi siyaneliseka yini kuqala ngakho mande esinikeza okuningi okungaphezulu kwalokho. Kufana noma uzonikeza ingane yakho imali yokudla esikoleni. So the Lord made this example very, very nice. Ingane yakho imali yokudla esikoleni, let's say uyinikeza iphathe u5 right? Ivele ithathe lo 5 rand Nkosi yami ithengele wena ama-chips. Uthi uyayibuza hayibo lama-chips akho ayimalini? Ithi ma awu-5 rand. Cabanga leyo feeling ozoyifila njengomzali ukuthi wow, ukwazi ukuthatha yonke imali yakhe athengele mina futhi. And definitely guarantee you for sure uzohlezi unidrive ukuthi every day lengane ngiyinikeza imali, every day lengane futhi ungazi ube driven, futhi ungazi ube negqozi lokuthi uzoyinikeze engaphezulu 6 rand because uyabona ukuthi vele le mali yayo Nkosi yami igcina isebenzisele ukuthi inikeze mina. So bantwana bakaNkulunkulu asizibuza ukuthi ngabe kusifanele yini lokho esikucela kuJehova umenzi wezulu nomhlaba, ngokuba vele abaningi bahlezi beza ngobuso kuNkulunkulu ukuthi kumele abanikeze ngokuba kungabafanele. So you just gonna come to the Lord ukuthi hayi vele uNkulunkulu mina akunikeza ukuthi vele ngiyakudeserve ukuthi vele uNkulunkulu unikeza nabantu yonke into, vele uNkulunkulu kanti uNkulunkulu akanginikeza ingane, kanti uNkulunkulu no. Zibuza ukuthi kukufanele yini, uzokumela yini? Athi uNkulunkulu athi umuntu hayi ngiyoqala ukushumayela nje mina senginezicathulo ezamateko. How about lezo nazo zophaqa? Sebenzisa bona labo phaqa qala ukuphaqaze ngabo baze bafe benjalo, uqhubeke nangenyawo hamba ushumayela ivangeli. uNkulunkulu lapho uzobona ukuthi wow, ukwenza ngisho engenalutho, then lo muntu uyadeserve futhi udeserve amateko aqinile, and uNkulunkulu uzobe sekunikeza ke ngesikhathi esifanele lokho kudingayo. Why? Because ubone idrive nentshisekelo ukuthi ngisho kuthiwa kwenzakalani uyawenza umsebenzi wakhe. uNkulunkulu ufuna ukubona, ungasho ukuthi hayi ngiyodlulisa amazwi kaNkulunkulu mhlazane ngaba ne-laptop, mhlazane ngaba nefoni enkulu sengizoqala ngirecord. Cha, sebenzisa whatever that you have at that time, at that point, ukusebenzise kuchume. And that is when the Lord will keep on preparing you i-laptop akuprepare because usanefoni encane ngithi. So le foni encane ngoba into eyenza ine-space esincane yazi sebenzisela ukwenza njani, record udelete. But by doing so, you are proving it to the Lord ukuthi ngampela ngizokwenza, ngampela ngiyathanda, because indaba isothandweni ukuthi uthanda kangakanani ukuyenza into futhi uzimisele kangakanani ngokuthi uyenze uyiphothule uze uyiqede. uNkulunkulu will look at that. uNkulunkulu uzohlola lokho, mebona ukuthi uyathanda ngampela uzokunikeza ke lokho kufanelekile nalokho okudingayo. But what's important is use these tools, use whatever you have, use lokho khona ukuze uNkulunkulu ezokunikeza
okufanelekile. But if ngaso sonke isikhathi uzohlezi wena ubuka ungale uthi hayi ngiyokwenza mhlazane ngane ongcono, ngeke uze kufike ongcono. It's definitely not going to come. But ask yourself, what is it that you have right now? Unani njengamanje? Use that and multiply it and multiply it, because you are entrusted with that. And lokho thenjwe ngakho ikona ukulingana nawe vele at that level, at that point, because it's all about growing in Christ. Ukukhula nje kuphela uNkulunkulu. Usathenjwe ngokuncane, yes fine, but kumultiply ukuphinda lokho okuncane ukuze uNkulunkulu akuthembe kungaphezulu nangongaphezulu. Yes, you can see all these stages ukuthi zikhona. So ke siyazi ukuthi esikoleni ingane ithi ifunda ugrade R isuke iyazi ukuthi khona ugrade 5, khona ugrade 6, khona ugrade 7, khona ugrade ba. But udinge ukuthi ibekezele ila ka grade 5. Ibekezele ithi hayi ngizokhula, nami ngizoze ngifike ka grade 11, nami ngizoze ngifike. Hayi ngoba izothi mina ngithanda ukuthi ngenze ugrade 11 isancane. And uthisha kuphela nomzali understand ukuthi lalela usamncane usadeserve ukuthi ufunde le grade. Ngokubona izenzo zayo, ngokubona amandla ayo, ngokubona futhi indlela ingqondo yayo esebenza ngayo. But futhi if izimisele ingakwazi ukususa khona lapho kwa grade 5 iso ka grade 6 iqiswa ama class, because kuyabonakala ukuthi no man lo ngeke akasebenze ongaphezulu, unamandla okwenza ongaphezulu. And singathathi ukuthi uNkulunkulu kumele asinikeze izinto just like engazuthi ubaba uNkulunkulu is that Father Christmas okumele akulethele amakhekhe kaChristmas nezipho usalele wena ebusuku, kodwa asikusebenzele ngamandla, ngothando, ngenhliziyo epheleleyo ukuze ezosamukelisa ngokufaneleyo nangendlela esimubonise sifanelwe ngayo ngaphambi kobuso bakhe. So makholwa, yekani ukucabanga ukuthi uNkulunkulu kumele anibusise ngama-promotion emsebenzini nibe nisahluleka ukubuyisa izishumi nihola 5,000. So maholo 5,000 ishumi zakho, it's just 500 rand, because it's always just that i-percent nyana nje lincane uNkulunkulu. So wena uzothi yabona nje indaba kaNkulunkulu ayekho bese ulibela ukhala, uyayifuna leya position ya 10,000, uyayifuna ilangazelela, but njengoba usahluleka ukhipha ishumi za 5,000, definitely neza 10,000 ngeke uziyikhipha, izoba nkulu kakhulu. Ngeke wayifumana ngoba ayikufanele. You do not deserve it. Awubuyisele lutho uNkulunkulu, awumenzele lutho uNkulunkulu. We must know, people of God, ukuthi uNkulunkulu yabo nje bethi asimthande ngenhliziyo zonke. Uyena futhi osigixebeza ngezinhliziyo ezinhle. Uyena futhi ogiqiza ukuthi inhliziyo yakhe ihlale ihlanzekile, ihlezi inokuthula, ihlezi ijabulile futhi. That is why ithi imthande ngenhliziyo yonke, just like that child. Umzali anikeze 5 rand, iphinde ilethe wona lo 5 rand. Yes, uNkulunkulu blessed us with hearts, izinhliziyo, but masiziletha kuye, simthande ngazo zonke izinhliziyo zethu, uyena uphinda sibusise ngakho konke okudingwa izinhliziyo zethu. Athi uNkulunkulu mthande ngomphefumulo wakho wonke. Uyazi ukuthi uma umthanda ngawo bonke uzohlezi uzinikela kuye. Masuzinikela kuye uzokunikana emphefumulweni wakho ukuphila okuphakade, because your soul is the one deserve noma is the one ezoba nethuba lokuthi ithole ukuphila okuphakade. But if you do not love the Lord with all your soul, but wena umphefumulo wakho wenza isinoma kanjani kuwona, wenza isinoma kanjani ngawo, then asazi you won't deserve ukuphila okuphakade. Ngeke uzombona enkazimulweni. Athi simthande izingqondo zethu zonke. Uyazi if umthande ngayo ingqondo yakho yonke, uyena uzokupha ukuhlakanipha, not lokho kwamademoni, lokho kufunda kwama degrees kwama masters, cha. Ngikhuluma ukuhlakanipha kwasekhaya ezulwini mina. Ukuhlakanipha ukwazi ukuhlukanisa ububi nobuhle lapha emhlabeni. Ukuhlakanipha ukwazi ukuhlukanisa amademoni, ukwazi ukuhlukanisa imimoya, ukwazi ukuhlakanipha kwangampela, ukwazi ukucabanga ukuthi okay, njengoba nginesikhathi esincane kangaka angisebenzele ukwenza ukuthi. Yabo njengoba ngisheshe ngabuya emsebenzini namhlanje, angenza 1 no 2 no 3, ngisheshe ngipheke, ngisheshe ngenza ukuthi ukuze ngizokwazi ukukhava enkonzweni, ukuze ngizokwazi ukukhava umsebenzi ongaka. Ukuhlakanipha kwengqondo, okwazi ukusebenza, umanage kahle isikhathi sakho, umanage kahle imali yakho, umanage kahle umndeni wakho, umanage kahle ingane zakho, umanage kahle ama expenses akho, umanage yonke into. That is ukuhlakanipha ubaba ohlala ekhaya ezulwini akubusisa ngakho kuphela ingqondo yakho if uzoyisondeza uyinikele kuyena, uhlezi uyidlinza ngaye.
athi umthanda uNkulunkulu ngawonke amandla akho. The more you use your power and your strength to do everything for the Lord, kube khona ozomenzela kona ngosuku, the Lord will keep on give you more and more strength. Uzolibele kunikeza more and more drive, more and more amandla ngaso sonke isikhathi. Why? Because ukunikele konke kuyena, umnikeza amandla akho onke. So singacabangi abantu baNkulunkulu ukuthi yonke into esicela uNkulunkulu if singayisebenzisi ngendlela right, then siyakudeserve ukuthi sikuthole more and more. And I even add mina umthandi nangesikhathi sakho sonke uNkulunkulu, because uyena okunikeza isikhathi, uyena okuphilisayo, uyena okuvusayo ekseni, uyena okwenzela konke. So wena isikhathi sakho you always spend it ezintweni zakho, then isikhathi sakho sokunciphela ke. So tuyisebenzi ke, especially when it comes to izisebenzi zikaNkulunkulu, because seziziningi kakhulu futhi lesi sikhathi esiphila kusona. uNkulunkulu uvusa inqwaba yabantu lapha emhlabeni, uvusa inqwaba yabaprophets, uvusa inqwaba yabafundisi, ama-minister, uvusa inqwaba. So tuyisebenzi zakaNkulunkulu, uNkulunkulu ukuze akuthembe ngabantu abaningi, because many workers they want more and more people, more followers, more viewers, more all of these things. Ukuze akuthembe with many people, with many souls, sebenza ngamandla akho onke kulaba abancane asekethe wakunikeza bona. Use all your strength to make sure ukuthi laba abancane abakhona, lezi ngane ezincane ezikhona ziyalazi iqiniso, ziyalenza. So that lezi ezincane ezikhona mazilenza iqiniso, zona zizokwenza njani? Zizolifunda, zilibambe, zilenze, ebese nazo ziyasuka zihambe ziyolanda ezinye ingane, zisuke zihambe ziyolanda ezinye ingane. Because ofunda esikoleni ufundela ukuthi afunde bese naye ebe uthisha ngithi khona ezofundisa abanye, nabanye bafundisa abanye, nabanye bafundisa abanye, kanjalo. It's all about multiplication. That is what the Lord wants lapha emhlabeni. Like in a business, uzoqala nje ngo-200 uyithengele lawo makhekhe ngo-200 wakho bese uyawadayisa. Ukuze uzoshesha ibhizinisi lakho lichume likhule, uzodinga ukuthi la makhekhe lawo uwasheshise uwadayise aphele. And mase sephelile uyabona ukuthi okay ngenza iprofit kwa-250, uphinde futhi uthenga amanye amakhekhe wenza iprofit kwa-300, usuyakwazi ukuthi usu-add ama-chips, usu-add uswiti, usu-add ukuthi ngokuthi kulibele kumultiplyeka kancane ngani ngokuqala ngokuncane, because it all starts small but it gets bigger and bigger. By what? By hard work, by doing the most for the Lord. So we are out to do the most for ubaba ohlala ekhaya ezulwini, so that lokhu okuncane wena okwenzayo kuzokwandisa okunye, lokunye kwandisa okunye, nokunye kwandisa okunye, kanjalo. And by waiting for the Lord's providence ukuthi kube uyena wandisa izinto. So njengesisebenzi e-office, wena umsebenzi wakho ukuthi uqhube production, because kuyabonakala ukuthi le office isisanda kufika, asikakabi nawo ama-desk, asikakabi nawo ama-TV, ama-flat screen ukuze ama-client mefika kubuke khona i-project, asikabi nama-project, asikabi nama-flat screen ukuze even clients mengabe fika or abantu bakwazi ukubona khona, ba-advertisele khona zonke izinto, basheshe bafunde ngekhampani. So njengoba sisabancane, sisayisebenzi ezincane lapha kwikhampani, kumele sisebenze ngamandla umsebenzi bese silinde iboss, because thina masisebenza sisubmitha kwi-boss akithi, imali go straight to the boss. So i-boss iyona ethola umsebenzi ebese kube iyona ebonayo ukuthi okay nabo bakhiqize imali engango-100,000 bebodwa kule nyanga, let us take u-50,000 sandise, abheka basebenzi nishoda ngani, basho basebenzi ukuthi njengoba sinamakhompyutha kanje ambalwa, izisebenzi sezandile, khona abangenawo amakhompyutha, khona abangenazo iy'ngcingo. I-boss is the one that is going to decide ukuthi okay right now kule nyanga we are dealing with buying more laptop, we are dealing with buying more all these things, and kulibele kwanda kancane. So you are just a worker esebenzela ukuthi i-boss yandise izinto. So as izisebenzi zikaNkulunkulu, you are working for the Lord ukuthi yandise abantu abazokwazi, because i-boss eqashayo wena usebenzela nje ukuthi umsebenzi uchume, umsebenzi wande. So i-boss masibona ukuthi no man, umsebenzi usumningi, they need more people to come, iyona ezobona ukuthi okay HR akwenziwa kukhandwe kusurvey ama-interview
interview so that kuzokwanda izisebenzi. So lokho okuncane uNkulunkulu asibusise ngakho, lokho okuncane okuyizinsebenzo, we are out to use it as small as possible as it is, so that the Lord, the Father, can see ukuthi okay basebenzisa lokhu okuncane abanakho, yes fine, but ngoba sebeyakudinga okunye because banentshisekelo, bane-drive, let me just give it to them, let me just provide it to them, so that bezokwazi ukuthi umsebenzi wande uqhube. So as I was saying, izisebenzi ezincane zihlalele ukwenza umsebenzi omningi ukuze kuzokwazi ukuthi ngelinye ilanga kwande ezinye izisebenzi, umsebenzi uqhubeke uchume futhi upheleliswe, athokoze ubaba ohlala ekhaya ezulwini ngesikwenza ngenxa yegama lakhe. Ngakho-ke aneliseka usebenze ukuze uzokwamukeliswa konke okudingayo nokukufanele ngesikhathi esifanele. So as the workers of the Lord, abathanda ukuthi badlulise izwi kaNkulunkulu, abathanda ukuthi bashumayele, abathanda ukuthi bashumele enkundleni zokuxhumana, abathanda ukuthi bashumayele each and every places, bandise abantu abazokwazana noNkulunkulu, bandise abantu abazowazi iqiniso, bandise abantu abazokholwa, abazosindiswa, abazobhabhadiswa, because it's all in that is injongo kaNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna imphefumulo, ufuna imphefumulo, ufuna imiphefumulo, ufuna abantu basindiswe, bazi uqobo lwakhe, bazi iqiniso, ebese mase besindisiwe bazi yena, bazi leli qiniso elinguye ubaba ohlala ekhaya ezulwini, and then those people bazokwazi ngelinye ilanga ukuthi babone umbuso wezulu. So as the workers who have found the truth of the Lord, abatholile balibambisa isiqiniso, just use whatever onakho. Unomlomo shumayela la ukhona, unezinyawo usuku uhambe uvangela, unefoni shumayela kuyona, uposte, or do whatsoever, so that izisebenzi zizokwanda, so that umsebenzi kaNkulunkulu uzochuma, so that uNkulunkulu ezobona ukuthi nangu umuntu oyimisele, nangu umuntu ongawenza umsebenzi, let me trust them with this and that. Stop thinking ukuthi ufanelwe into ecelayo uma ungakenzi, because it's all about doing, it's all about doing, it's all about doing. Kungokwenza konke, kungothando konke, kungogqozu konke, kungentshisekelo konke. So the question ubaba wethu ohlala ekhaya ezulwini ayakathanda ukuthi siyibuze ukuthi kukufanele ini lokho okucelayo? Do you deserve the position ofuna ukuthi ubeke kuyona enkonzweni? Do you deserve ukuba yi-usher ofuna ukuba yiyona enkonzweni? Do you deserve ukuba umdikoni? Do you deserve ukuba u-treasurer because mhlawumbe ikona okufunayo? Kuzomele uqale ucheck uqala ukuthi can you maintain and keep and protect imali zebandla? Can you protect iqiniso kaNkulunkulu before uNkulunkulu aza kuthemba ngamaqiniso amangaka? Can you protect it? Uzolidayisa yini iqiniso lakhe ngelinye ilanga? Noma uzolithenga, ulithenge ebese uyalinikeza abantu njengoba linjalo? Thenga iqiniso, ungathengisi ngeqiniso. If usathengisa ngalo iqiniso, the Lord won't trust you with it, because wena ugcini but uyalilahla lapha. You are selling it for free. Iqiniso likababa ohlala ekhaya ezulwini. So the Lord won't trust you with all the truths, because you just sold it to the highest bidder. Iqiniso likababa ohlala ekhaya ezulwini. Ask yourself, if we call her elithi mina ngisafuna ukuthi ngisafuna imoto, mhlawumbe mangaba nemoto ngizokwazi ukuyovangela kahle. Really? Ningathola ifoni ngizokwazi ukushumela kahle ngenza ama video. Really? Ningathola nje i-internet, i-Wi-Fi, ngizokwazi ukuthi ngidlulise kahle ama video. Inkinga ngisanenkinga yo 1 no 2 no 3. What are you doing with whatever that you have right now? What is it? Khona yini okwenzayo ngakho? Uyakwandisa yini lokho onakho? Sizothi-ke manje kwi-company sizohlala because sikakabi nawo ama-laptop, sizohlala si-relax. Akhona amabhuku namapeni, kuyabhala phansi. Sisalinda ama-laptop. Emafonini sebekhona o-Word, obani, ungabhala khona efonini ngasetshenziswa amafoni, because that's the only thing engakwazi ukuthi uyi-afford. Uzohlala ukuthi ayi ngeke ngize ngiqale ibhizinisi because angakabi nayo i-funding, ngidinga i-funding. Uzofuna isizumbulu esingaka sizokufanda ungakatshengisi, awukakabhali ngisho i-pitch, awukakabhali ngisho i-business plan,
ngoba nakho ucabangile nje ukuthi yazi nami ngase nje ngibe nebhizinisi Nkosi yami ngibe nebhizinisi lamakhekhe, a nice boutique business. Usuzohamba ke uthi ufuna bakufande. Bazokufanda ungaphethe lutho esandleni. Bazokufanda ukaze ngisho uzame empilweni. Awukazi ngisho uzame ngisho ibhizinisi lo sweet, ngisho ibhizinisi le sweet. Definitely they're not gonna give you that. But they're going to find a person ozimisele, oyazi into ayifunayo, onogqozi onentshisekelo. Just because you had that idea doesn't mean ukuthi you will work it out. It was just a thought. And not that it's a bad thought, it is a good thought vele. Umqondo omuhle, ohlakaniphile, okukhaliphile futhi oncomekayo kakhulu. But what is it that you're doing? Because we must know, people of God, yonke into ingokwenza, yonke into iyisenzo. Everything is an action. Because action speaks louder than words. Yes, uyathanda ukwenza intando kaNkulunkulu. Uyathanda ukushumela amaqiniso akhe. Uyakuthanda ukwenza konke. You have said it. You have told many people. But izenzo zakho zithi uyathanda ngempela yini? Before the Lord does akuthembe ngezinto ezinkulu, uyathanda ngempela yini? Because unfortunately abaningi uNkulunkulu ubathembile ngamaqiniso amaningi. Wabathemba kakhulu. Wathukulula inhliziyo yakho wayivula ebavulela yona. Many pastors, ministers, wabatshela yonke into engaphakathi kibeni. But bamphoxile uNkulunkulu. Babona ama-followers anda, babona ama-viewers anda, babona ibandla ligcwala. Bahamba ke bayokhothamela isitha. Bahamba baye egodlweni benzela ukuthi le mali le iqhubeke yande. Ngoba kuNkulunkulu uqala who made the first move. Benza njani benze ukuthi ayike qiniso laNkulunkulu ke manje siyalithatha ke siyalishova la sishova khona siyoligqibela la siligqibela khona. Bavumelana nesithi ukuthi yazini leli bandla leli so spread imoya yakho so that uzotholakala imali, because it was all about money to them, all about fame, all about kukhumala, all about ukuthi umfundisi ukuthi uyaziwa, all about the recommendance ukuthi come to this pastor, come to this prophet, come to this certain person uyena ozokusiza. Achaza ukuthi yena ama-1-on-1 akhe it's 2000. So mebone nje ama-1-on-1 awu-5 ngosuku useno 10,000 ngosuku. Usejabulela lokho. Kanti akasashumayela iqiniso. Kanti akasenzi intando kaNkulunkulu. Kanti usesukile completely. So ask yourself ukuthi ukucelayo kufanele yini? Lokho kucela uNkulunkulu ukukhulekele kangaka. Ngifuna umsebenzela. Ngifuna ukwenza ukuthi. Ngifuna ukushumayela. Ngifuna uyakudeserve na ngezinto zakho. Use every materials that you have. Every tool that you have now. Futhi wasebenzise ngendlela. Khona izo multiply. Because into ayifunayo uNkulunkulu ukuthi iqiniso lakhe silandise. Banda abantu abazowazi yena, banda abantu abazoshumayela, banda abantu abazomdumisa. Cabanga ukuthi why kuvangelwa? Cabanga ukuthi why kushunyelwa zonke izinkundla zokuxhumana? Ingoba kumele banda abantu. So bantu ningacabanga ukuthi ivangeli noma amaqiniso mengabe nothola kanje, notholela ukuthi ulalele nje kuphela bese uthi ya ngavuseleleka ngaze ngajabula. No. You need to be told the truth. Uligcine ulenze. Na uhambe utshela abanye. Na nomunye atshela abanye. Because isithi into esiyenzayo nje manje lapha emhlabeni. So nasiyawa spread amanga asa ngithi. And amanga asa siwa spreadela ukuthi kwenzakaleni lapha emhlabeni. Abantu baduke. Baduke. Baphele nya. Bese bedukile abantu bese sibabulalela khona lapha esonweni. And then mase sibabulalela esonweni baya straight esihogweni. But ngenxa ukuthi ubaba ohlala ekhazini akakufuni lokho. That is why ethi iqiniso alidlulisele kubantu. So that nabanye bezodlulisela abanye. Khona abantu bengeke baze baduke. Bengeke abantu baze balahleke. Nomunye atshela omunye, nomunye atshela omunye, nomunye atshela omunye. Uthi nalo usizo. Nalo usizo lokanje nalo usizo. So sihlalela ukukhumbuzana. Yes, ubaba ohlala ekhazini usinikeze isithembiso sokuphila okuphakade. So we are out to remind ourselves ukuthi ukuze sikuthole lokuphila okuphakade kumele senze njani? Kumele sigcine imiyalelo yakhe. Kumele simthobele, simthande, simesabe, simhloniphe, simkhonze ngosuku lakhe olungcwele. Senze intando yakhe. Sigcine yonke imiyalelo eyishumi. That's the truth. Khona uzoba muhle ngaphambi kaNkulunkulu. So uma sikwenza lokho sisizana ngawo konke, sitshelana amaqiniso. Nomunye atshela omunye, nomunye atshela omunye, siyasizakala sonke.
Kuyothi ngelinye ilanga uJesu masebuya abuye alifice ibandla kade lenza intando kaBaba uNkulunkulu, ibandla elingcwele elimbethe ilineni elicolekile eliyizenzo zokulunga. So the truth must be spread to each and every person, so that person spread again and spread nomunye spread lomunye kanjalo lifinyelele kubona bonke abantu iqiniso. Nefana ne-video ukuze trende. Ngeke zitrend ifika kuwena wahlala nayo wayigcina efonini yakho. No, reshare it, repost it, redo it or whatever to other friends. Udlulise kanjalo kuze kufinyelele lapho kumele kufinyelele khona. So iqiniso kaNkulunkulu likanjalo. So whoever has found the truth, cela uNkulunkulu ukufanele. Cela uNkulunkulu ukuthi akuphe amandla ke manje ukuthi udlulise ngendlela efanelekile. Udlulise lifinyelele lapho uJehova athanda ukuthi lifinyelele khona. Just ask yourself this question. Kufanele yini ukucelayo? Uyakudeserve yini? Uzokusebenzisa yini? Uzokumultiply yini? Because it's all about multiplication. Siyandisa umsebenzi. Khona zowanda ama-branch, anda amabandla kaNkulunkulu. That is what uPaul was doing. Ehambe eshumayela. Ufike eKorinto kukhanda ibandla. Ufike eTiro kukhanda ibandla, eLibya kukhanda ibandla. Ufika kuzo zonke izindawo, zonke lezi izwe eziyinqwaba ahamba kuzona. Galatia, Philippi, Efesu, zonke lezi izindawo. Khandeka ibandla, khandeka abazalwane, which is what the Lord wants, which is what the Lord require, which is why the Lord keeps on spreading his word. Evula inhliziyo yakhe khona abantu bezomazi, bezomqonda ukuze ngelinye ilanga ezobabuyela. So indaba isekuthenini, let us prove to the Lord ukuthi inkosi sangakulalela. Simprovele uBaba uNkulunkulu ukuthi siyakudeserve ukubonana nawe enkazimulweni ngokwenza intando yakho ngokumlalela, lokho kwahlula abazali bethu, lokho kwahlula okhokho bethu. Thina senzeni kangcono. Let us correct ourselves and come back to the law of God. Come back to surrendering to him and only him. Khona somprovela uBaba ukuthi siyadeserve ukuhlala naye. Sifana nezingane ezibuyela emthethweni. Ukuthi yes, usisi wami omdala la ekhaya ubhedile kuBaba. Wafeba ubaba uthi singafebi la ekhaya, wahamba waphumela ngaphandle, wazala ingane ezahlukahlukene njengamanje ingane seyihlupha uBaba. Wena ukhulayo ukhulela ukuthi nawe wenze njengosisi wakho. Njobe ehluphile wabheda wenza yonke lento, nawe ufuna ukwenza the same thing, very same thing. Kanjani? Nawe uzoxoshwa phela. It's simple as that. So sihlalela ukuthi thina senze kangcono ngaphambi kobuso baBaba ukuze thina angasixoshi. Ukuze thina simbone enkazimulweni, ukuze thina singabhubhi. Because monke abonayo inkokhelo yesono ungwenzani? Ingukufa. And not just ukufa lokwala ithuneni komzimba, cha ukufa nokufa. That is why athi uNkulunkulu singasabi obulala inyama kodwa sisabe yena obulala inyama kanye nomphefumulo kuphi esihogweni. Inkosi nje ibe nani inibusise kakhulu. Ningakhohlwa ke ukuthi uNkulunkulu uyasizonda kakhulu isono, uyabuthanda ubungcwele. Sicela nje ndlulise kakhulu amazwi kaNkulunkulu nakwabanye khona bezophulukiswa nabo basizakale, babuyele kuJehova benze intando kaNkulunkulu. Amenye nje ama-video khona ku-TikTok uLihle Ithemba, Instagram same videos, and Facebook uLihle Ithemba Muzobe. Inkosi nje ibe nani inibusise kakhulu. Amen.